Impuphu le edliwayo emakhaya izwe lonke i-genetically modified, G_M_O processed. Lokhu-ke kuhle for abakhiqizi laba abangamafama ngoba mangabe be-modifaya-ke suke beshintsha isimo ukuze ummbila lo abawukhiqizayo uzokwazi ukuhlala isikhathi eside mhlambe usabekiwe bese futhi ukwazi nokuthi ungabi ongenwa yizifo kalula ngesikhathi usakhiqizwa-ke emapulazini, phecelezi pest resistant. Kanti-ke lokho kunezinto ezimbi kakhulu-ke emzimbeni yethu sabantu. Kubalula umzimba wethu kanye nempilo yethu yakamoya. Le mpuphu esiyithenga ey'tolo isiyenziwe yashintshwa isimo sayo ngenxa yokuthi i-D_N_A sequence esikhona kulo mmbila esiwudlayo awukwazi ukuthi ugayeke ey'swini zethu. Lokho kwenza ukuthi siqumbelane, sihlezi sine-gas noma sibe nomsuzo omningi nokuvuvukala kanye-ke nokungabi kahle esiswini. Kukhona nje ukuhwayeka kwesisu ngaphakathi okwenzakalayo. Kuphinde kube nomthelela-ke ekutheni umzimba wethu ukwazi ukuthatha umsoco wezinye izinto esizidlayo. Lokhu okwama-genes osekwenziwe kwashintshwa kwaba sesimeni esingekho esendalo kwenza ukuthi ngaphakathi lokhu esikudla kuhambisana nalo mmbila kuzoba nomthelela ekutheni amavithamini, amaminerali, nezakhamzimba, ne-fiber, konke lokhu ebesikwazi nesikudla kokunye ukudla akube kusathatheka umzimba awube usakwazi ukukucosha kungene egazini. Siba kanti ababhebhethekisa izifo emzimbeni yethu, siba exposed kakhulu njengoba-ke lo mmbila esiwuthengayo ufakwa izinto, ushintshwa isimo singabi esendalo, ufakwa amakhemikhali azokwazi ukuthi abasize bona uma kuza kuma-herbicides. Lokhu-ke okukhiqizekayo kulo mmbila kuba nomthelela-ke kwizinso zethu kakhulukazi, nazo zonke-ke izitho zethu zangaphakathi ezimelene nokukhuculula-ke la ngaphakathi egazini nasemzimbeni-ke. Isisu sethu saziwa ngokuthi ingqondo yethu yesibili. La ofaka khona ukudla, ila okuqala khona yonke into ku-process-eke ngoba konke okungena emzimbeni wakho ukuze kuzofika kuzo zonke iy'cubu zomzimba wakho kufanele kuye esiswini kuqala. Uma indawo le ethathwa njengomqondo wesibili okuyisisu ihlezi inokuvuvukala, ine-stress, ayikwazi ukwenza umsebenzi wayo wokugaya kahle ukuze phela sizoba ne-clarity kanye ne-energy egazini. Kanti-ke uma kuza kwezikamoya-ke, ummbila lo nokudla lokhu osekungenziwanga ukuthi kube okwendalo, akukona nje ukudla okwenza ukuthi kusinikeze amandla nomsoco, kodwa kune-energy le edingwa isimo sethu se-consciousness noma impaphamo yethu. Uma sidla-ke lo mmbila lo osukhiqizwe wabizwa G_M_O maize, unomthelela omubi ngey'ndlela ey'hlukahlukene. Okokuqala, kuba khona i-energetic congestion, okusho ukuthi wena uzoba nokuqinelana-ke kwezinto ezikamoya zingahambi kahle. Lokhu kudla kwenza ukuthi kungabi lula ukuthi ku-digest-eke noma kugayeke. Lokho kuzohlala i-energy ibe eqinelanayo emzimbeni. Abaningi nje baya-notice ukuthi iningi lethu siba ney'nkwanshu ngenxa yokuthi sidla lo mmbila o-genetically modified. Okwenza ukuthi-ke singabi nako-ke ukuhamba kwamandla kamoya emzimbeni wethu. Okwenza ukuthi uku-meditate-a kube nzima, asisakwazi ukuba nomuzwa wangaphakathi lokho esikubiza nge-intuition kanye ne-clarity-ke asisabi nayo. Akusekho lento esitshelayo uma kukhona into engalungile. Lokho-ke futhi kuyasi-disconnect-a-ke ne-nature, kuyasisusa kusibeke le. Lezi zinto eziyi-genetically modified, le mmbila esiyithengayo ney'mpuphu esiy'dla ey'tolo, manje le ndlela iphumile kwiy'ndlela zendalo, ama-cycles endalo a-natural. Lokho kwenza ukuthi masikudla njalo siyasuka kwisigqi sendalo somhlaba
nakuma-spiritual traditions esiwabona njengabalulekile. Siba ne-spiritual sensitivity thina sabantu, kanti uma sidla lokhu kudla le mmbila nalezi iy'mpuphu kwenza ukuthi sibe abantu abangekho spiritually aligned, singabi nawo namaphupho ne-inner guidance, lokhu okuyikhampasi yethu yendalo. Umzimba nespirithi kufanele ukuthi ku-connect-e. Njengoba umzimba wethu uyithempeli lokuhlalisa umoya wethu, isisu sethu nezitho zethu zangaphakathi kufanele zingabi naso i-stress ngokudlulele. Ngoba le energy uma ingahlali kuthina isuswa ama-toxins nobuthi lobu nokuvuvukala iqinelana emzimbeni, sizolahlekelwa uku-connect-a kwezikamoya kube nzima ukuvuka. Kubalulekile-ke ukuthi sazi ukuthi izinto ezijwayelekile njengokuthandaza, uku-meditate-a nezinto eziyimkhutshana yethu esizenzayo, ngabe ukuphahla, konke lokhu kusenza ukuthi sixhumane nabakithi abahamba nathi ama-ancestors wethu. Kanti njengoba sidla lokhu kudla-ke, lokhu kuxhumana kwethu kuya ngokuncipha. Yikho besifakela lezi zinto ngoba bavele bafuna singekho connected spiritual. Kakhulukazi-ke futhi ekugayekeni kokudla, ukugayeka kokudla kubalulekile ngoba uma ukudla kungagayeki awunawo umsoco. Uma ungenawo umsoco, wena ufana nesidumbu nje esifile ngoba lokhu okungena egazini lakho kufanele kutholwe izicubu zonke zomzimba ukuze uzokwazi ukuba ne-vital energy eku-connect-a ne-source. Zama-ke ukugwema ummbila lo o-genetically modified. Uzame-ke ukugcina umzimba wakho usesimeni sempilo, ne-energy yakho ne-clarity isendaweni efanele uma kuza kwezikamoya. Uma-ke uwumuntu othanda ukuthi ube nezinye izinto ongazidla, mhlambe uyay'thanda kakhulu izinto ezinjengommbila, ungashintshela mhlambe ey'ntweni ey'fana njengamabele noma i-millet okuyiyona e-highly digestible, e-right-ke eyayidliwa vele kudala noma kungaselula ukuthi uyithole kodwa zisekhona iy'ndawo eziyidayisayo. Okunye ungakudla i-sorghum noma isigawu okuyinto futhi nayo engenayo ama-genetically modified organisms okwenza ukuthi kube lula ukuthi igayeke emzimbeni ngaphandle kokuthi-ke iqinelane-ke. Okunye singadla mhlambe izinto ezama-grains a-brown mhlambe nge-quinoa, nge-barley, izinto ezinjalo. Nama-legumes, izinto ezifana nobhontshisi, oma-chickpeas, nazo singazidla uma sifuna uku-replace-a lo mmbila noma le mpuphu ethengwe ey'tolo. Okunye esingakudla ukuthi sidle iziqhamo lezi ezivela ngaphansi komhlaba njengobhatata, uyami, cassava, amazambane, njalo njalo. Zi-good-ke zona for i-grounding futhi zinomsoco-ke uma kuza-ke ezondleni mzimba. Kanti-ke okunye singakudla i-rice, lingaba i-alternative enhle. Noma i-rice lingelihle 100% kodwa lona naturally alibi nawo ama-G_M_O okwama-genetically modified organisms. Lawa ma-rice-ke wona singalenza i-rice libe eli-brown uma sikwazi ukulidla kodwa naleli elimhlophe siyakwazi ukulidla-ke. Abaziyo-ke abase-China baye bethi i-rice oliphekile walidla manje noma linayo i-life force kodwa vele bese lihleli i-rice nje generally alinayo i-life force enkulu. Uma ulidla, ulipheka i-rice ulidla namhlanje, lelo rice lifika egazini libe ushukela, li-convert-e libe ama-carbohydrates. Kanti uma upheka i-rice bese uyalifriza, ulidle mhlawumbe ungalipheka libe liningi bese umane ulifudumeza ulihlukanise ngezitsha, ulifudumeze namhlanje, ulifudumeze ngaleliya langa. Ngesikhathi li-frozen, isimo se-rice lizoshintsha uma selingena emzimbeni wakho. Leli ebekade lifriziwe lizofika libe ne-fibre eningi, okusho ukuthi ungapheki i-rice uzolidla manje kuphela. Uma uzolidla i-rice, lidle bese elinye uyalifriza. Kuzoba nomthelela omuhle kuwe lokho. Ngiyabonga.